Loss of sleep umuthi ophuza abadala nabancane abanenkinga yokulala bangabe uyazazi ukuthi unenkinga yokuthola ubuthongo ngenxa yezathu ezithile ubuthongo bukufikile ebusuku kuze kusemnyango ubhekile makumele ukuthi uyolala ubuthongo buyakubaleka kodwa mawusahleli uyabuza lobuthongo uthi manje biyeza manje lobuthongo biyeza hawu wathi ufika endaweni yakho yokulala uvele kubaleke ngathi abukazi bukhona lobuthongo kuze kusemnyango womhlahla amehlo ngesinye isikhathi uzomika sozovuka ekuseni kumele uvuke emsebenzini Nkosi yami kodwa ubuthongo buyakusogolisa ulala kanzima unengane lapha ekhaya le ngane ngaso sonke isikhathi makumele ukuthi uyolala iyadlala yona ngesikhathi sokulala ifuna ukudlala ngesikhathi sokulala iyagijima nje iba active ngathi idla amasweet understand ukuthi wayengafuna ukulala lengane iyakusogolisa wena njengomzali ukhathele uyafisa ukuphumula kodwa lengane ubuthongo dololo ayifuni ukulala ingane so bathi uyiphuzisa lokhu ya okuyimithi ehlukahlukene onenkolo ukuthi izokwazi ukuthi idroge lengane bese iphathwa ubuthongo kodwa lokho akwenzeki uyafisa ukuphumula nawe njengomzali uyibona ingane yakhe ilala njengezinye ingane ukungalali ke ebusuku bantu bakithi kungaba ngoyizathu eziningi kakhulu esingazibala kuze kushona ilanga uma sizika nje phezulu ngabe imimoya ethile ekhona phakathi lapha egcekeni yenza ingane ukuthi ingakwazi ukulala ngoba mangabilala bese iyathuka ngabe ukukhathala okweqile ukukhathala okweqile kulalisa kuphela kuyakwazi nokwenza ukuthi ubuthongo bubaleke kungaba futhi ukuthi udla ukudla okukunikeza energy ngesikhathi singasisona kungaba inkinga osukubhekana nazo wena njengomuntu lapha ekhaya ezikuncinja ubuthongo noma ngabe kuyini kodwa lokuthi akwazi ukulungisa lokho i-loss of sleep yakulekelela futhi ayina overdose umncane umdala uyakwazi ukuyiphuza ukuze ubuthongo bukwazi ukufika ulale nawe ukwazi ukuphupha uba ngabe phela ungalala nje ukwazi ukuphupha kanti ke iphupho sinenkolo ukuthi kuyikona kona ukuxhumana phakathi kwabaphila nabangasekho wenza njani ke ngo-loss of sleep u-loss of sleep uyayiphuza njengoba ibhaliwe lapha ithi you take 2 spoons with warm water before uzolala kusho uma uqeda ukudla kwakho kwasebusuku uyadla ucede then uthathe 2 spoons uyayivula nje ngale ndlela le ugalele uthele pour 2 full spoons bese uyaphuza ukuthi uthathe amanzi awarm wagcwalisa icup uphuze nawo ukuze lo muthi wehle kahle ungene kahle 30 minutes to an hour uzosithola sololu buthongo obumnandi kanti ke futhi ekseni uvuka fresh ukwazi ukwenza zonke into zakho kumele ukuthi zenze fulelo langalelo abadala abancane abanenkinga yokuthola ubuthongo abanenkinga yokulala ukhona loss of sleep uyam-order ku-website yamacala solutions ethi yamacala-solutions.co.za noma uthinte yona inyanga yamacala emanambeni athi 078 ukwazi ukuthola ubuthongo njengabanye yamacala esedile kithi ukhumbule ayikho inkinga nesixazululo kuze into benkinga kusho ukuthi nesixazululo